Eyami ayisakhona-ke baba, ihleli nje ihleli kamnandi isakhona eyami phela. Kuyacaca ukuthi ngiyebuyisele le mali umsathe yakho. Vele ngeke ngiyibuyisele. Lindeleni, lindele ukungena ey'nkingeni. La lana yo ex ngikutsheleke mina-ke. I was born ready my ex, ngilindele noma yini engathi yenzeka nje mina baba. Memele kushube akushube be it baba ngeke phela ayibo. Hawu. Inkinga yakho nenkani mina ngiyakuvikela. Nayo inkinga yakho ukuthi uvikela abantu abaro angazi indaba uhambe uvele nentombi yakho u-Ele. Intombi yami U-Ele. Oh, usuyamphika. Nina ufana vele njalo niyaphikana. Amo kuyacaca ukuthi asikuye same page. Ngiyacela sikhulume ngami nawe, siyeke iy'ndaba zabantu. Yazini iyodwa into ezoyenzeka. Angini ngifice ngingedwa, ngicela ukuba ngedwa. Noma yazini. Amo, manje ulindele isilokhane sihubhana nje yini manje? Ex uzongangithethisi ngoba ngigabha kunje nje uwena. Uthi mina kanjani? Kanti mina yini ngale 2 short empilweni yethu? Hayibo, angini ngakutshela ukuthi ushotha hayi lutho empilweni yami wena wenzani wena? Waphapha wena, wangigabha wena, wandiza wena ngini. Angithi ngangidiniwe. Sengibone ukudinwa kwami ukuthi ungiholelephi. Uholelephi? Ukuthi ngilahlekelwe uwena. Hayi mina ex ngididekile nje ngempela. Angazi ukuthi le bhasi engigibele liya eMpumalanga noma liba la engikhona angazi. Amu, ngiyacela ukudedela siphinde sihlangane. Umoya yethu isiphansi. Amu, ngiyakuthanda mina. Angithandi ulahlekelwe uwena. Lokho obhedayo. Ayi. Noma yayi, wabona mina ngibona isilima. Wayishintsha manje i-topic. Ngithe ubani ospenda nayo imali. Kodwa mina wazi ngisho isihlanu lesi. Awududli madelekane nangithuka nangithuka uthanda. Leyona bhasikidi yayini emakethe. Ntokazi, ngicela bakubiza bayigama. Awu ngiyayithanda ngendlela oza ngayo. Hhayi igama bangibiza uNobuhle. Yazi kuqiniswe uma kuthiwa umuntu uqanjwa ngento ayiyona. Ubuhle bakho bungenza ngikubone incazelo yegama lakho. Ngabe uqonda ukuthini-ke ngala magama owashoyo? Ngabe uqonda ukuthi ngimuhle? Impela ngiqonde lokho. Ungixolele ngingayiqedi inkulumo yami. Awusho-ke. Ngabe intokazi bayibiza ngoba isibongo? Hhayi mina nguMaxulu, nguMagxabhashe. Kusukela namhlanje ngicela ukubiza uMamkhize ngoba ngabe ngenza iphutha uma ngiyishaya iphelele kimi. Kuyodephenda ngokuthi yami inhliziyo ithambisa kanjani. Imaki, uzishaye iphelele nje ekhaya. Ngabe wena bakubiza ba igama? Eyi, ngathi nginamaflopha aphumile nami. Ungixolele ngokufika sengizobuya abami abathathu ngingazicazanga ukuthi ngisuke ngadidwa ubuhle bakho. Kodwa-ke igama lami nguMayaya. Kona isitori sakho uyakwazi ukusibeka, kodwa akacacisi kahle ukuthi uze ngani kahle kahle la. Emampeleni ngizotshintsha inhliziyo yakho, ngiyigcine ibe ngeyami ingonaphakade. Sekuyodephenda ukuthi uyithatha kanjani inhliziyo yami, ngoba uma uyithatha ngenhliziyo uzolimala. Ayikhululeke ngeke ngize ngiyithathe ngendluzula. Ngizoyibeka lapha kwesoso, ngiyiphathe kahle, ngiyakuthembisa. Angithi uyazi ukuthi kulesikhathi samanje abantu bafike bembethe isikhumba semvu. Awushayi, mina ngakuthemba kanjani? Iyodwa phela indlela ongakuthemba ngayo, ukuthi unginike ithuba empilweni yakho ngikukhombise ukuthi ngikuthanda Baba, kangakanani. angikaze ngathandaza empilweni yami. Kodwa namhlanje baba ngiyakucela. Cela ungisizele umayaya wami baba. Cela ungayithathi into eyigugu kumina baba. Baba ngiyakucela. Okokuqala nokugcina ngikucela kuwena ukuthi ungangithatheli umayaya. Cela ungangithatheli into engiyithandayo baba kulo mhlaba. Kanjani? Kanjani? Ayikho into engiyiphilela yona mhlaba. Buhle wenzani? Lento yenza inomgozi Buhle wenzani? Kanti kwenzakalani Buhle? Mina ngisafuna ukuphila lo mhlaba. Lo mhlaba ungithathele ikhukhu lami. Umayaya lona. Buhle umayaya usakhona. Duduza Buhle ukhona umayaya. Akekho umayaya. Buhle ngicela uyeke lento oyenzayo. Uzolimaza thina, ulimaze nomayaya lo othi ubulalela yena. Yeke lento oyenzayo Buhle. Sekulibele ukududuza lento. Ngiyazi ukuthi la mazwi awashaya ngoba ufuna ukuthi ngiyeke lento engiyenzayo. Ngeke ngiyeke lento. Qala ngiyeka. Buhlena, Buhlena. Buhlena! Buhle ngiyakucela, ngiyakucela Buhle. Ungayenzi lento ocabanga ukuyenza. Themba mina Buhle. Cela wenzele mina. Umayaya wakho usakhona. Ukhona umayaya Buhlena. Lento boqinise lento busho ukuthi umayaya usakhona noma ufuna ukududuza nje kuphela. Ngiqinisile Buhle. Uma ngikholwa singimfonela manje. Mfonele Lodi. Manje. Uma. Kwenzakalani la? Apha abamenishi night mina sengiyeke uphuthu lapha futhi liyasha. Fonela lo muntu Lodi. Londi khuluma kwenzakalani? Londi musa kuvula amehlo kwenzakalani? Londi khuluma! Londi khuluma! Londi khuluma!